basebenzisa banibonisa amanzi la bahlamba kuwo abantu abangasekho. Banibonisa lamanzi ukuthi okudla okuphekwayo lapha kusetshenziswa lamanzi wabantu abangasekho. Kuhlanjwa ezizidumbu then kuthathwa amanzi angange-2 litre ijagi so bese kuyomixwa ngokudla okuzophekwa lapho so ukuthi khona ibhizinesi labo likhona ukurana fast. Konke lokudla okudayiselwa abantu la kumixwa ngalamanzi akusebenzisa ngayidumbu. Njalo nje masipheka lokudla lokhu kumele simixe nale 2 litre ejagi yamanzi la. Ilaba kashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle noPhaphe Khanda ehlala nasezantsi efundazweni zethu zonke khona ke eNingizimu Afrika. Sibingelele le Black Life TV kama lohlelo impande zama-Afrika la eGoli la sikhona ndonga ziyaduma. Uyazi ke masifikile soxoxa nabantu siza ukuthi namhlanje basiphatheleni sokhuluma ngani kuyimpande zama-Afrika. Kama lami Kingsicaka asingene nohlelweni siza ukuthi sikhuluma ngani namhlanje kodwa asibingelele sokhaya umnikazi wendlu njengoba ibona inhle kanje studio sakhe lesi sihleli kusona. Baba Mapholo sawubona. Uthokoza khehla lami right mfowethu. Ungabuzwile lingahle kodwa. Nami ngiyajabula khehla lami ukuthi iBlack Life ifike endaweni yami inhle kanje. Yabona nje bafowethu ngizo creator into nami ezokwazi ukuthi ikhiphe ulwazi. Kodwa ke i-inspiration ngiyithola kunina abafowethu ngento eniyenzayo emphakathini we social for indle emnyama inhle bafowethu. Angifuni uqamba amanga ngoba abantu niyabafundisa ngolwazi kahle yabo. Shuthi ke nje nami bafowethu nami ngiyithula ngathenga indawo iHome Affairs yonke nje mfowethu ngayidiliza. Shuthi ngingazi ukuthi kwakwenze njani ngoba phela iHome Affairs yayila ngayidiliza ngavele ngakha isigodlo sikagogo yabo. Shuthi nami sengiyabona ukuthi kahle akuwona amandla ami la isalukazi sami sasifuna ukuba nento ecokweni ngoba ngangisazi isalukazi ngisho nakuqala. Sasiwumuntu nje oweclean siyiwashela senza yonke into. Shuthi utheme efuna ukuthi ngimakhele isigodlo wayikhethela yena into ezomnikeza igama elihle mfowethu. Kungakho sendaweni. Ingakho ke mfowethu nakhona nje ubona sihleli la ufuna kube indawo enhle ngoba ngizokhuluma ngomsebenzi wakhe omuhle mfowethu. Lapho laba ngiyazwa mfowethu ngoba sifike la sithe ngoba siyiBlack Life sihamba sifuna inkinga kubantu ukuthi banankingani. Kwayinto enhle kithi masibonisana sonke ukuthi no abantu abanenkinga sibalethela bakhulume phambi kwakho washo ukuthi inkinga yakhe yini kwenzakana sixoxe le story kulalela ngoba sometimes sekunento ukuthi kwazi ukuthi nina njengabalaphi bendabuko ningabantu abenza umsebenzi ongaphelele futhi ongenakuthembeka kwarawara. So namhlanje senze episode yokuqala lesigaba sesiqalile lesisha but ngizocela nje simlalele sisiza ukuthi uze ngani. Sabona sisi? Yebo kodwa. Ngiyaphila kodwa. Ngiyaphila njani? Sikhona ubani le ntombi? Amanda. Yebo. Udabuka kapha? Dabuke Eastern Cape. Yo. Yebo. Usuka ko-Eastern Cape Jabula? Yebo. Manini ke usuzinzela eGoli manje? Yebo sengizinzela eGoli. Mana sisitshela ngodaba lakho nestory sakho from Eastern Cape ukuthi ukhule kanjani kuphi nobani? Emakhaya ngikhule nabazali bami bewu2. Mara ke ubaba washona. Ngasala nomzali oyiwayo. Asho. Yebo. Asala nomama. Ngisele nomama sihleze ekhaya singabantwana abawu5. Okay. Nobhuti abawu2 nosisi abawu2. Oh yeah. Ube yimi owesi5. Ngiye ngafunda emakhaya ngekufundeni kwami amabanga aphezulu ngashona ugrade 12 ngoba nobaba bese ngasekho emhlabeni bese shonile. Okay. Singakhona ukuthi senze sithole bese ukuthola. Oh yeah. So ngayekela ke isikolo lapho ukubona ukuthi sinalapho esishota khona singakhona ukufikelela. Okay. Ngacabanga ukuthi ngize eGoli ngizofuna itoho. Okay. Ngaza ke eGoli ngizofuna itoho. Ngithe mangifike eGoli ngathola itoho lapho bekusetshenzwa khona ngokudla fast food. Okay. Yeah. Okay, manifika lapho ngasebenza about 6 years ngisebenza khona. But ngithe ekusebenzeni kwami lapho xa ngiqala ukufika besingena
like ekuseni late siyachayisa. So ngokuya kugcwala ke kuyagcwala kwanda abantu business fast. Okwanda kwabantu ke kwafumaniseka iboss yethu uthi singene ne-night. Okay. Okay, sangena ke i-night banchoose ukuthi mina ngizongena i-night. Ngoba senginesikhathi vele ngikhona. Ngangena ke i-night ngangena ngithe mangizokwenza maybe 6 months ngene i-night. Lapho ngithe ngiyadlula ngase officeini lika boss ebusuku lapho ngisebenza. Mangidlula usho ukuthi uboss wethu ukhohlwe ukuvala umnyango wakhe. E-officeini lakhe. Beka ne-office lakhe bena lapho esisebenzela khona. Mangidlula lapho hawu boni ibhokisi. Yebo. Ibhokisi lomuntu oshonile. Okay. Yes. Lapho ngithuke ke mangithuka ngiwe angazi kwenzakalani vele kwavele nje ndangazazi ngawa. Lapho ke esidaleni sebengiphakamisa ngaba right. Bengitshela ukuthi hayi manje ngothuki ini yabo. Yini enziwa la kuleli bhokisi bakathu ubona? Kuleli bhokisi kunebhokisi la ngapha kugeza umuntu. Umuntu ongasekho. Isidumbu. Hawu. Okay. Yeah. Okay ke ndibe right banikhiphele ngaphandle. Okay. Bebe sebengicacisela ukuthi kwenzakalani. Daqhubeka ngasebenza. Bacacisela ukuthi kwenzakalani ungasishiya endleleni bathi kwenzakalani. Bangicacisela ukuthi manje ngothuki ne njengoba ingumsebenzi wabo apha besebenza nebusiness labo selifast kanje manje izinto sezitshintshile. Basebenzisa banibonisa amanzi la bahlamba kuwo abantu abangasekho. Banibonisa lamanzi ukuthi okudla okuphekwayo lapha ya kusetshenziswa lamanzi wabantu abangasekho. Kuhlanjwa ezizidumbu then kuthathwa amanzi angange-2 litre ijagi so bese kuyomixwa ngokudla okuzophekwa lapho ya. So ukuthi khona ibusiness labo likhona ukurana fast. Konke lokudla okudayiselwa abantu la kumixwa ngalamanzi akusogeza ngayidumbu. Njalo nje masipheka lokudla lokhu kumele simixe nale 2 litre ejagi yamanzi la. So into engifuna ukuyazi ukuthi nike nidle nina kuloko kudla lokho. Besidla. Nikhululeke ngalokho noma mhlambe ngesikhathi esiyabe singekaza ngithi ukuthi kwenzakalani. So ngoba sengibonile ke zange ngisakwazi nokuthi ngiqhubeke nokudla kwakhona kodwa ngase ngidlile ngaphambili. After yonke lento sisi usuyibonile ke manje waqhubeka wasebenza? Ngaqhubeka ngasebenza but bengasekho right. Bengasakhululekile ngihamba ngizibamba dingekho nje free. Kodwa zange ngisebenze isikhathi eside ngasebenza nje u3 months. Ngabona ukuthi angisakwazi ukubekezela. Ngiyalazi iqiniso. Sengiyalazi iqiniso ngiyayazi yonke into eyenzekalayo la. Anisekho free anisakhululekanga. Then impilo yakho ke sewusuyekile umsebenzi ke kwenzakalani? Ngawuyekela ke umsebenzi ngahlala ke. Ngihlala lapho noba ngithi ngiyamaketha manje angisathola imisebenzi. Like kunzima nje empilweni yami kwavile kwabanzima. Noma ngithi ngiye esontweni angisizakali. Noma ngiya ebantwini mhlawumbi abantu laba bababonayo. Bangitshela ngesithunzi amathunzi amnyama engihamba nawo. Akukho nje okulunga empilweni yami kunzima and nabo abakhona ukungisiza. Even nabantwana bami nabantwana bawu2 sabaze bangishiya because endlini lapho bahlezi bekhala ebusuku
banento nje abazibonayo bodwa mina engaziboni. Nabantu abasangithandi nje kahle ngisacacile kangebantwini. Yonke lento esuka lapha ekudleni enikuphekayo okumixwa namanzi kugezwa ngayo idumbu. Ndingasho njalo ngithi isuka khona-ke ngoba nathi siye sadla besidla vele lapha emsebenzini. So ndaye ndacinga ukuthi yonke lento le isuka phaya. Maphola usuyizwile lento echaza lo sisithule sonke silalele njengoba ngifuna istory usizwe kahle sonke siphelele. Isikhathi esiningi njenge Black Lives sesihambe sifike kubelaphi bendabuko abanye basho ukuthi ngiyakwazi lokhu angikwazi noma abanye bazame bahluleke endleleni bagcine besho esichaka buzo landa umuntu wakhe akwenzeki. Asiqale kumathunzi la akhuluma ngawo ikhona into kanjalo yaziwe njengomlaphi wendabuko kuthiwa amathunzi amnyama. Yini amathunzi amnyama? Mfowethu yabona istory sikasisi mfowethu uma ngisilalela ezijule kakhulu mfowethu ngoba mengibukisisa kahle ukuthi into eyamvala kungenzeka ukuthi even nedlozi lahlehle entweni enjalo ngoba phela ukhumbula ukuthi lento sicishiwe njengesithwalo nayo waseseyifaka kuyona izinto engishoyo shothi wayembathisa ngobumnyama obakhiwe umunye umuntu ukuze yena ezokwazi ukuthi acebe. So into engiyibukayo la mfowethu kuzodingala ukuthi ke simthathe mfowethu kukhona indlela ke yokuthi ukhipha inzilo yabo ngoba phela lobu umnyama bakhe sobufana njengenzilo wena mfowethu yayizinto engishoyo sambe siyokhipha ubumnyama kuyena sikwazi ukuthi lento le eyafakwa ngaphakathi kuyena kube khona isilwane esiyofike sihambise lobu umnyama simbathise leso silwane lobu umnyama mase siqedile mfowethu sesenze konke lokho bese siyasinquma lesi silwane shothi sesobe sesiyakubulala lobu umnyama lobu ukuthi bungabisaba busabalale bahambe buye kwenye indawo shothi nje usisi mfowethu ubhekene nenkinga yokuthi shuthi lamathunzi lawa ngoba phela lo muntu uthola ukunjoba egezelwe kubona ngoba phela njengoba kufanele ukuthi ugezelwe kubona ngoba uma uzogeza uthatha amanzi bese uyaphuza kufanele ukuthi usuyifakile ngaphakathi kuwena shuthi mfethu into ekumele yenzeke lapho mfethu kuyomela ukuthi agezwe ngokuhlanjululwa akhishwe zonke lezi zinto lezi aphalaziswe kube khona izinto ayincindayo mfethu ezofike zibulale la ngaphakathi after sesimgezile ngokuthi simgeze ebumnyameni ngoba ubumnyama bukhishwe ngobumnyama. Yayizinto engishoyo mfowethu bese emva lokho njengoba ngishilo ukuthi sithola isilwane esizombathisa lobumnyama kubhekene na bese siyasibulala kodwa mfowethu inzima mfethu lento mfethu abayenze kudadewethu uyabo ngoba mina ngithi uzoza nento elight mina bengizothi mhlawumbe mase seqedile ukugezwa acushwe ngoba awazi ukuthi phela njoba kwenziwe kanje isamlandelela yini leyo nto ngoba phela umuntu mezowenza into uyazi ukuthi umhlatshelo wami usibanibani yayizinto engishoyo umhlatshelo wami usibanibani uthola ukuthi uma sebiza izinto uyazi ukuthi ubani abafita lezi zinto ukuze bezokwazi ukuthi baphuceke impilo zabo baphuceke inhlanhla so kuzomela kube khona nendlela yokuthi sicuphe ukuthi ukuthi mhlawumbe usalibiza igama lakhe ebhodweni lobumnyama kwazi ukuthi kufike kugadle ngoba phela it's pointless ukuthi mfowethu sifike simgeze umuntu mase siqedile ukumgeza bese sishiya kanjalo ngoba uzothi uyashiya uthola ukuthi ekugcineni usabhizi lo muntu lo bese emva lokho lokugeza lo kufanele ukuthi sesithela amanzi emhlanje wedada phinde kubuyele futhi lobo umnyama so kuhle ukuthi mase simgezile bese emva lokho siyacupha uyakhumbula ke mfowethu ke sakhuluma eqaleni ukuthi kunesicuphe engijwayele ukusenza sesiduli yayizinto engishoyo lapho mfethu kuzomela ukuthi sithole amafutha achakide ngoba uchakide uwona obalekayo uma ubaleka mfethu umuke wanyusa umsila so kuyibhadi lelo yayizinto engishoyo bese sithola amafutha entangabala mfethu ukuthi melilunywe inyoka esikhathini esiningi siyayilalisa bese emva lokho liphinde lingathi liyavuka kanje yayizinto engishoyo shuthi sesenzelana namfethu ukuthi isitha sakhe siyitshela ukuthi kahle kahle useshayekile sithi mase sibhekele bese siyagadla thina ngalesicuphe sobe sisenzile bese emva lokho ke sifaka lamafutha ke lawo elezilwane ezinamandla zasendle yabo nje indlondlo bese emva lokho kube ibhubesi kube ingwe kube indlovu
bese emva lokho ke kuba amanye amafutha ezilwane zasemanzini uspemu, bese emva lokho kuba umkhoma, bese emva lokho kube khona izinsizi ke esizisebenzisa ngithi uyazi khona izinsizi zokugcaba, kube khona izinsizi zokucupha, bese sifaka lezo izinsizi lezo, bese emva lokho sithola ilabatheka mfowethu. Ilabatheka ke lona ke mfowethu la esobe silisika sesifaka yonke insila yakhe, sikakhulukazi ke mfowethu insila esingayidinga into njengesikhwehlela ngoba ila ezokwazi ukuthi akhulume khona amazwi ayowakhipha ufuna angazwakali kulesicupho lesi, bese siyazivala lesicupho lesi sothola futhi nakhona amakhandlela angathi abovu, lamakhandlela abovu, bese emva lokho siwafaka inaliti wena mfowethu ayizinto engisho, bese ifaka inaliti ngikhuluma kakhulu yazi mfowethu sengizoze ngikhiphe konke kanti ufune ngihambe kube khona la ngicina khona sengenzela wena mfowethu ukuthi nosisi abe nethemba ukuthi uzosizakala la ekhaya, ingakho izinto ngizidonsa ngamagama wena mfowethu, kodwa yabo njengoba sengichazile kanje kulo bukayo ngisho uhalf iprocess isaqhubeka ngoba kunendlela yakho uma usugeza ugezela phakathi esidulweni kunento omele uyenze ukuze izokwazi ukufinyelela kumuntu okugangayo. Mhlawumbe sesibuza kokugcina sisekudedela wena ngokwakho mawubheka njengamanje kuzona zonke le gigaba umndeni uphi bathina abantu bomndeni khona into abakusiza ngayo mhlawumbe noba nabo bahambela kude nawo? Nabo nje ngiyabaxoxela ubangithi ukuthi bazame ukungicebisa, akunamuntu nje oseduze kwami since nje ngafikelwa yile nkinga, awukho nje umuntu onginakayo noma ngithi ngikhuluma nabo iba ngathi nje sosikhathi ukusuka apho umuntu uphuma kimi. Akunamuntu nje onendaba nami. So ukhala ngokuthi njengamanje nabatwana ababili but abahlali na because ebusuku bayakhala around wena nabantu bathi unesithunzi uyasabeka, usuke wahamba futhi inyanga uhamba eZion uhamba whoever ucabanga ukuthi engakusiza but still abakwazi ukukusiza. Ukulento esho omkhulu khona ukubonayo mhlawumbe ukuthi ithemba liyabuya? Yebo kukhona. Okay, sibonga kakhulu sesikhathi sakho, sithemba ukuthi mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi masikulanda sithi umkhulu nangu uzokusiza uzosilandela uthobele ukusizwa, ungafani nalabantu abafika 2 days bese be-expecta imlimo. Yebo mkhulu, ake sizwe kuwe mhlawumbe sesiyigoqa yonke lento. Abantu babefika kunini abafika ngegaba engafani, omunye ufika namhlanje kusasa expecte ukuthi kuphuma ama result. Ake sizwe ukuthi mhlawumbe kulolu daba mawulibuka ukusinda kwalo kuyadinga ukuthi sisakunika isikhathi noma uthona 1 day sobe sesiqedile ngalento. Mfowethu ngoba sinobudlelwano obuhle mina nani la eBlack Life, ngisacela nje ukuthi ke ngixhase. Ngicela nje usisi ukuthi ngimthathe ngihambe ngiyomsiza mahala. Uyothi ke uma seseba umuntu osizakalayo afika bonke. Mawukuthi mhlawumbe ufuna ukuyikhipha inkomo iphelele ngoba ngiyabona ukuthi usehlulekile, kuyobe nakhona kube sokuyiba yibonus kuthina yabo. Kulabo ababukayo lapha kwiBlack Life onenkinga ecishiwe kanje angaxoxisana nathi kule number lebhaliwe lapho phansi, sobe sesimtshela futhi nakhona mawukuthi uze ngeBlack Life sokunikeza u50% ukuthi ukwazi ukuthi usizakale ukuthi uyokhipha ubumnyama. Lana ke mesikhuluma ngobumnyama sikhuluma ngokuthi mhlambe wakhipha isisu, sikhuluma mhlambe ngokuthi wabulala umuntu, sikhuluma lana futhi nakhona ngokuthi mhlambe waphuphunyelwa isisu ngoba phela kuhlukile ukukhipha isisu nokuphuphunyelwa isisu. Bese emva lokho lana siphinde sikhuluma ukuthi mhlambe washonelwa kodwa wangagezwa ngendlela izinto engishoyo, noma futhi nakhona mhlambe ulaliswa nesilwane. Kakhulukazi futhi isilwane esinamandla bomulala nesilwane esubulili bakho, isuke leso silwane leso sithakwe ngenye indlela. Bese emva lapho ke kunobumnyama nje obuhlukahlukene mfowethu, uthola ukuthi nakhona uthi uyolala nomuntu umuntu wesifazane, umuntu akafike ezwe ngathi uvulekile khona umuntu olala naye uthola ukuthi awulali naye, ubunye bobumnyama naloko. Kakhulukazi futhi uthola ukuthi leyo nto le ihlasela kakhulukazi abaqwayisi noma lamantombazane lawa enza ama hookup
Yeah, ibona abajwayele ukuba nalezo inkinga bebefika kumina. Leyo nto mfethu yazi ukuthi yakhiwa ngani suke kuyisicupho wena mfethu kakhulukazi senziwa abantu abanezimali. Uthola ukuthi uzofika shiye leso silwane. Ungeke uzosibone mhlawumbe ebusuku. But njalo wena muzohamba uyolala nomuntu uzizwe ngathi uba manzi kakhulu. Uzizwe ngathi futhi nakhona kube ngathi konke ekungenile kodwa manje awuphuphanga. Kusuke ukuthi mhlawumbe ufika washiya leyo nto le ekudlayo ngaphakathi. Abanye bathi inyoka. Yabo thina sike sithi moya ke ekhandiwe bayinikeza igama bathi inyoka. Izinto engisho njoba namanje ngisasho ukuthi angikholelwa kulezi zinto zezigubhu yabo ngikholelwa ekutheni kunekhona imoya esebenza ngokukhanya bese kuba khona imoya esebenza ngobumnyama ezithakwayo ngoba isigubhu ngasithatha nawe mfowethu usibeke la uthake into zakho mhlawumbe ezenhlanhla nala futhi uthake futhi nakhona into zakho zobumnyama ezizokudalela inhlanhla izinto engisho zihlukahlukene but ke asingagxili lapho mfowethu asiyeni ngobumnyama lobo esikhuluma ngabo but into engizoyisho mfowethu ukuthi ubumnyama bonke sikwazi ukuthi siqophe ngendlela ehlukahlukene but umuntu ozoqhamuka kwi-Black Life ngicela nje mfowethu ukuthi ngibe nobudlelwane nani ngimnikeze nge-half price. Nayo-ke bengifuna ukuyithola uma ukhuluma ngo-50% for i-half price because abantu isikhathi esiningi njengoba usushilo ukuthi uma iqhamuka Black Life uzofika la athi hayi sabona Black Life kwathi umkhulu osiza mahhala kanti usisi usizwa mahhala. Cha usisi yena umuntu oqhamuka lapha seza i-half price. Yeah usisi yena ngizomsiza mahhala kodwa angithi uyazi ukuthi phela awubi khona umuthi osetshenziswa ungawukhunganga. So into engisho mina ukuthi mase kungathi kuyamsebenzela akabuye ezobonga ogogo namakhehla angembethe mfowethu ngoba sesenzela ukuthi lento mase siyiphebezile ingaphindi ibuye kuyena ngenxa yokuthi mhlambe uyothi sejabulile bese athi hayi mina vele sengisizakele ngeke ngisakwazi ukuthi ngisondele kumkhulu ngenzelana namfowethu isandla esiphayo esikhathini esiningi isona sandla sibusisekile nasebunyangeni if uzoba umuntu onweba isandla usiza abantu ngokweqiniso uyakuthola ukuthi mfethu ekugcineni abantu basizakala bese bazokubonga njengoba ubonile ngikuqula iHome Affairs ngayenza isigodlo. Uyazi ke nawe ke mfethu ukuthi lokho mengikusho sukuyibusiso zogogo mfethu. Ngeke ngikuvale lokho mfethu. Sivala. Ngiyabona siyakupha sivala. Right elakho lokugcina abantu basithola ngaziphi insuku mhlawumbe abafuna ibhavu abafuna izinto nje ehlukahlukene singabanikeza ukuze mhlawumbe babe neclue. Okay so mina mfethu ngisebenza kanje. Kunemithi engiyidayisayo. Mawukuthi usegoli uyakwazi ukuthi udeliver ngikhipha imoto zami. Mahhala zihambe ziyokudilivela emzini wakho akudingi ukuthi uzokhuhlana nebheji lizolicwebezela sekwaphela ukuthi sibe yinyanga ekanjani njengoba ubona namanje sihlele endaweni enjani so uyahamba uyodilivelwa bese emva lapho ke mawukuthi awuhlali la eGoli mhlambe uko Limpopo uko Cape Town Durban kakhulukazi mina ngiyazi phela nabase Durban njengoba nginibona senhlasela iGoli kanje kodwa ngizosho ukuthi nje beDurban namfowethu siyakwazi ukuthi sikhoriyele uma ukhoriyelwa mfowethu uqala usend proof of payment bese ufaka iPEP code kunabasebenzi bami la ngiqashile istaff sami sifikile ku15 so bayakwazi ukuthi batrack bafake ilentuzana iPEP code mase bebefakile iPEP code uyifakele njalo iPEP code bese bayabona bona ukuthi okay iya kuphi sikufakele iphasela lakho kulentuzana and then emva lapho ke sikuyisele kuphi sikuyisele kaPEP but before uthenge la kuthini angithi sesizama ukuthi sibuyise amandla ogogo namakhehla qala ucela ama testimony kumina uthi mkhulu nginenkinga ngifuna ukubuyisa indoda yami eyalahleka o nginenkinga ngifuna ukubamba indoda yami o ngifuna ukuyigeza ukuze ngithole umsebenzi usuyasho ke lapho uthi kumina mkhulu before ngize ngithenga ama products akho bengisacela ukuthi ungitshengise ama testimony akho lawo wakwasiza khona abantu sesenzana namfowethu ngifuna kube inyanga yokuqala eshaya isifuba izinto engisho enogqozi lokuthi abantu baqale babone ukuthi basizakale kanjani before baze bakhipha imali zabo ukuze bengeke bathi baqoleka basho ukuthi ngabona kusizakala usibanibani mhlawumbe mina njoba ngizothenga nami ngizosizakala ngoba if uza ngaleyo nto enyangeni ngethemba ngiyavuleleka nezidalwa zakho zenze njani ziyakwamukela ukuthi isebenzisane nezami kodwa muzoza ngokuthi wena ayi anza ngithembi kodwa uthi ngisayise ngilahlele kuzoba njalo vele
Mfowethu, ngicela ukuyivala lapho. asibonga kakhulu. Ngiyacabanga usukuchaza konke. Abantu ekhaya bengaqhubeka ke basebenzise inamba le makuthi niyamdinga umkhulu njengoba uzuleke isitori sasiza. Useshilo ukuthi uzomsiza mahala bese ke abanye abafisa ukuzosiza abaneyinkinga ezifana nalezi bakubonile ke bakuzule konke akushoyo ukuthi uthini. Nansi inamba iyatholakala igama lohlelo ke impande zama Africa le Black Live TV igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Nisale kahle. The Black Live TV.